Siyabingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni likaJesu Kristu. Sibonga ke nakulesi sikhathi bazalwane bami uNkulunkulu ke asasigcinile nangaso uNkulunkulu siyamubonga kakhulu for such a time in the name of Jesus Christ. Angithathele lithuba ke ngamukele wonke umuntu ongenayo nabo bonke abantu abasibukela ezindaweni ezahlukahlukene egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane bami siyambonga uNkulunkulu kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by my brother who's here not for the first time. Useke waba nathi lapha nizobukhumbula ubufakazi bakhe ngalela ngisasikhuluma about esifakazela about his life of faith, his journey in the life of faith, eveza izinto ezayihlukahlukene esibalula khona izinto ezifana nokuthi he used to be so very much addicted in buying prostitute. He was so very much addicted ekuthengeni izinto ezikanjalo kanjalo nokuthi yet he was the man of God preaching the gospel, but still he was still caged entweni ezifana nakanjalo. So ke namhlanje sinaye la egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Bazalwane siyambonga kakhulu uNkulunkulu ke nangempilo yakhe ukuthi uNkulunkulu samgcinile kakhulu. Before ngimamukele ke ngiyathanda ukuthi siqale sithandaze kafishane and then bese singena enkulumini yethu. Baba siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu wethu oyingcwele in the name of Jesus. Dumo lonke lukufanele nezibongo zonke ezinye zakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu oyingcwele lukufanele lonke udumo nezibongo zonke ezinye zakho in the name of Jesus Christ. Thatha lonke udumo nobukhosi uNkulunkulu oyingcwele. Sesizongena enkulumeni yethu yanamhlanje siyathandaza ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu oyingcwele, as my brother is here, I pray for him, O God, uNkulunkulu oyingcwele, that everything, O God, that you will share and deliver the message here, we pray uNkulunkulu wethu oyingcwele mawumfihle ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga baba wethu onamandla onke, in the name of Jesus Christ we thank you, Lord. Thank you, Lord. Amen. My brother, siyabingelela. Ngiyanibingelela baba uDlamini nababukeli bonke emakhaya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siphinde sibonge futhi ukuthi niphinde welcome kule ndawo again. Mfowethu asibonga uNkulunkulu kakhulu, siyambonga kakhulu my brother uNkulunkulu ukuthi asiphelele ithuba lokuthi uphinde ube nathi lapha namhlanje. Ngiyakhumbula ukuthi sasikade senzele ya episode kube njani nje ukuxhumana kwakho nabantu emveni kuba kade ulapha kule platform yethu. Umuntu mayefike lapha ke akufani ukuthi akazafike. So kube njani ke ukufika kwakho lapha kule platform yethu egameni likaJesu Kristu. But before that yazi ngicela ungivalele umnyango okungcono bile zitsha zizwakala zonke ngapha. Yes, kube njani ke ukufika kwakho lapha kule platform yethu my brother? Yeah, first time ngicala ukuza lana, okay, ngibe relieved kakhulu after sengikhulumile kuwo konke okwenzakele, and ithe after sengisukile nala kuwe sengiphindele ekhaya. Yes, ngathola i-call eqhamuka komunye umfundisi eKZN Mhlaba uyalingana wangibiza, okay, to come ngizoshumayela. Wow. After sengihambile, after sicede ukuhlukana, so last week I was there kwaMhlaba uyalingana. Wow. Yeah, I was lapho, bengilapho, umfundisi walapho ngibizile. Ya sahamba sayishumayela ezikolweni nalo mfundisi loyo Emadala ubaba umfundisi uGumede. Sahamba sayishumayela ezikolweni, emva kwalapho ke sayishumayela ezindlini khona lapho kwaMhlaba uyalingana. Yeah, so uNkulunkulu usebenzise kakhulu. Miningi nje
imiphefumulo yaphindela kuNkulunkulu. Ya miningi futhi usebenzise kakhulu. Abanye ke bangithintile ke babudlamini ke, abanye baba positive, abanye ba confessa, abanye ba share futhi ukuthi kuyenzakaleni, special kakhulu futhi abazalwane. Yeah, so abazalwane ngibe impact like izinto engizikhulumile ngobufakazi bami welcome to kule buying prostitute kakhulu futhi. Abanye abazalwane ke bangithinta ke ba confessa bathi nathi you are struggling like indaba zobufebe. Abanye they said they are struggling indaba zokuchange amadoda. So baningi nje ebangithintile ke. Yeah, abanye ke bangibheke lapha la ku Gifted Media. They are pastors. Bafona nje, some of them they are attacking ke. Madad. Ba attackela ukuthini ngoba phela ubufakazi bakho lobe. Bakhala ngani? They said ukuthi mina ngiwisa isithunzi sabafundisi. Ndlela ngoba phela wena ukhuluma into odlule kuyona. Yeah, so what I notice after le conversation yami nabo ne, nginotice ukuthi some of them bayakwenza lokho, but they hiding themselves. Yeah, so that angeke nje umuntu asuke attack nje. Oh yeah. Yeah. So I noticed that ukuthi some of them they do such a things. Yeah. Lokhu bengikwenza. Yes. The challenge ukuthi mina ngivelile, I expose it. Uyayibona. So I noticed that ukuthi some of them they still do it izinto ezikanjalo. Yeah. Nethi ukuthi I challenge ukuthi abafuna ukuvela boom sobala. I see. Yeah, so abafuna ukuvela sobala because izwi likaNkulunkulu lisikhuthaza into eyi-1 babudlamini. Yes. Ukuthi you must always repent ngaso sonke isikhathi. Yeah, you must always repent ngaso sonke isikhathi because ithe abanye babanga-attack ngalento bathi sesiphila under the grace. Lento engenzayo bathi umthetho. Okay. Yeah, bathi sesiphila under the grace. So they use that scripture laphana encwadini ka John 19. Okay. La uJesu abethelwa khona athi it is finished on the cross. So they use that scripture. Okay. Yeah, just to cover up their tricks. So that's why that's why they call the attack. So but mina I tell them ukuthi mina I was bengikhuluma izinto engingazenza namaphutha engingawayenza. Yes. And ngakhuluma futhi ngokuthi God he already helped me kulezi zinto bengizenza. Yes. Because mina babudlamini I don't want to ngibe umzalwane oprethendayo. Mina ngifuna ukuthi like ngibe realistic. Yes. Like ngiphume sobala. Yeah. Yes, because abanye abazalwane babangithinta bavele sobala. Ukuthi we are struggling. Uyayibona? Net ukuthi thina asinaso isibindi sokuvela ukuthi sikhulume. Okay. Yes. So abanye they talk like ngibe ne conversation enkulu kabi nabanye abazalwana abaningi. Special futhi abo baba sebashadile, abo baba sebangena emshadweni. We had a lot of conversation enjalo. Cabanga babudlamini angakashada ngazi neke into zomshado. But ubaba oyangifonela ukuthi mfowethu ngicela ungithwale emkhulekeni ngiyakwenza lokho nginonkosikazi ngiyakwenza. I was so amazed ukuthi hayibo baba omdala kanje he do such a things like that. Uyabona? So ngathi hayi no baba wena into ekumele uyenze go tell your wife the truth. And before you telling the wife the truth, starting kuNkulunkulu kuqala ukuthi akunike isibindi ukuthi
utshele umkakho ngalezinto ozenzayo. Correct. Uyayibona? So umcele futhi uNkulunkulu ukuthi akuhambele phambili. Yes. Uyayibona? Umcele uNkulunkulu ukuthi akuhambele phambili mayoqala uapproacha umkakho. Yes. Ngaleso simo lesi osenzayo. Yes, u-addicted kuso because of why? If you don't confess it kuNkulunkulu, already uzoba iburden yaleso sono, uzoba isigcila yaleso sono leso. So the more you tell God ngaleso sono leso, is easy ukuthi umtshele nomkakho uzithobe. Uyayibona? So uNkulunkulu uzokusiza ngaleyo ndlela leyo. Yes, uzokusiza. So we have sibe ne conversation enkulu naleyo baba loyo. So nakhona futhi waphinde wabuya kimi again ukuthi uend up amtshela umkakhe. Yeah, uend up amtshela net nje uthe kwamanje isimo sikakabi right. Yeah, isimo sasendlini asikakabi right. So bengithe uNkulunkulu uzamsiza ekuhambeni kwesikhathi. Yes, yeah, so ngicina sengimi encourage ukuthi uNkulunkulu uzamsiza ekuhambeni kwesikhathi, but nawe ibike lento kuNkulunkulu uthi awusayifuni. Yeah, awusathanda. Babamhlanje uNkulunkulu iwanti ayifunayo. Correct. uNkulunkulu ufuna ukuthi sivele sobala kuye. Sikhulume konke kuye. Once wamtshela ukuthi uNkulunkulu ngisahlushwa bufebe. uNkulunkulu ngisahlushwa amanga. uNkulunkulu ngisahlushwa ubudakwa. uNkulunkulu ngisahlushwa yilokhu nalokhu. Kepha ngikuvumile ukuthi uyiNkosi yomsindisi. Yebo ngisindisiwe. Kepha nazi izinto ngisalwa nazo. Ngisize uNkulunkulu ukuthi ngingasaphinde ngizenze. And ithe emva kwalapho ithe masokwenzile lokho uNkulunkulu uthembekile. Babudlamini uNkulunkulu uthembekile. Yabona mina even noma ngihamba la endleleni ngeke ngiwabone nje ama prostitute angisana lento lena. Yeah, ngeke ngibabone nje ngiyababona ngibabone uyayibona, but anginalento lena ukuthi aha uyayibona, because of why ngivele sobala kuNkulunkulu ngamtshela ngaleyo nto leyo uyayibona, because uNkulunkulu once wamtshela ngaleyo nto leyo angeke usazinaka zonke lezo zinto lezo. Angeke usazinaka and angeke futhi usazi entertainer futhi, because of why uNkulunkulu ke ukusizile isikhathi masiloku siya. Yeah, so mina into engathanda ukuyiveza la kakhulu babudlamini ngathanda ukuthi abazalwane nabafundisi kakhulu I'm not attacking I'm not attacking. Okay. Kunento engifuna ukubavezele yona ukuthi umuntu maka repenta azihlambuluka bangama attack. Yes. The reason why I'm saying that is not about isithunzi sakho. Correct. It's a matter yokuthi uNkulunkulu mawuzubuyisela kuye uyakudemanda ukuthi you must repent. uNkulunkulu it doesn't care about isithunzi. Yeah. uNkulunkulu it doesn't care about isithunzi. uNkulunkulu into anendaba nayo ukuthi ungafeli emanyaleni. Into a concerned ngayo uNkulunkulu. uNkulunkulu it doesn't akekho concerned ukuthi uhlonishwa kangakanani. uNkulunkulu ita a concerned ngayo babudlamini ukuthi ungayi ekubhujisweni. Iyo into uNkulunkulu a concerned ngayo. uNkulunkulu is not concerned about the dignity ukuthi isithunzi uNkulunkulu lezo zinto akabi concerned ngazo. uNkulunkulu into ayifunayo just ukuthi vela kuye sobala. And uNkulunkulu ufuna ukuthi mawuza kuye ulokunjalo ne. Yeah. Yena uyazisula izono. Correct. Uyazisula uyaziklina izono. But okay babudlamini bheka
siphila under the grace ngiyakuvuma lokho Qiniso. angiphikisani nakho but uJesu akazange athambo yenza isono ngamabomu Yesu usifele izono zethu usithwalile izono zethu but akathi hambo yenza isono ngamabomu Yeah. and lithi iBhayibheli if umuntu awona eyazi lithi iBhayibheli akusana kuthethelela from lapho so indaba engafuna ukuthi engifuna ukuyigcizelela kakhulu ba encourage futhi abazalwana abaningi ukuthi abaqhubeke bahlambuluke izono zabo. It's not about ukuthi dignity yakho or it's not about ukuthi isithunzi sakho, it's not about isithunzi lana. Yes. It's a matter ukuthi mawuhlambuluka kanjalo ukwazi ukuba nokuphila okunaphakade. Yes. It doesn't matter ukuthi uhlazo lungakanani. It doesn't matter uhlazo lana. Powerful. It's a matter yokuthi uhlambuluke kuNkulunkulu, uvele sobala kuNkulunkulu. Bablamini, what I learn about God? Yes. I learn ukuthi uma uzivuma izono zakho, uma uzishiya, yena uzokwenza uzoba nomusa phezu kwakho. Why aba nomusa phezu kwakho? Is because you confess your sin. Lana it's a matter ukuthi we need to confess our sin. And you can't hide izono zethu. Angeke sikwazi kuyifihla. Yes. Bablamini, benginalento le yokuthi that thing saqhubeka ukuthenga ama prostitute, benginalento le yokuthi akekho ngibonayo. But I forgot one thing ukuthi it's only God obonayo. And uyakubona ukuthi lento yenzayo is totally wrong. Ngicela siye lapha in the book of Proverbs 28. So in the book of Proverbs 28 kunamazwi lapha ngifuna ukuthi sithi kwabheka and ku Proverbs 28 and bengifuna just ukuthi sithi ungena kuyo kuleli lizwi leli because leli lizwi leli la ngisiza kakhulu Mr Dlamini la ngisiza kakhulu and ilona futhi elingenza ukuthi ngibuyele more again ngicile kakhulu futhi kuNkulunkulu. Yes, ilapha ku Proverbs 28 ungayicala indaba yami kakhulu ilapha ku verse 13 and 14 but ngicela siqale lapha ku verse 8 bese sesiyajumpa ke siqale ku 8 9 verse 9 so ngicolisa. Okay. Izaga chapter 28 verse 9 ophendula indlebe yakhe ekuzweni umthetho nomkhuleko wakhe uyisinengiso. Yes. And then bese sijumpela siya ku verse 10 uthini? Siya ku 10. Odukisela abaqothe endleleni embi uyakuwela emgodini wakhe kepha abapheleleyo bayakudla ifa lokuhle. Yes. So if uphenduke if udukisela abaqotho, if let's say uthatha abangqwele uyabadukisa, lithi iBhayibheli usigubhele wakho umgodi. So bese lapha ku verse 9 ikhuluma ngokuthi you must always listen uNkulunkulu. You must always listen umthetho kaNkulunkulu. Okay. So uma ungafuni ukumamela izwi, if ungafuni ukulalela uNkulunkulu or ungafuni ukulalela umthetho kaNkulunkulu, which means umkhuleko wakho uyisinengiso. If ungafuni uNkulunkulu makathi repent, uNkulunkulu makathi phenduka kulento oyenzayo, bese ungafuni uzwa, lithi iBhayibheli umkhuleko wakho uyisinengiso kuNkulunkulu. Kahle which means uzabuthandazela ubuyize kahle. Because of why? It's because you don't want to repent. That's right. So lento lena isifundisa ukuthi you must always repent kuNkulunkulu.
Powerful. Asiye ku verse 13. Okay. Yes. Verse 13. Ofihla iziphambeko zakhe akaye kuphumelela, kepha ozivumayo azishiye uyakuthola umusa. Yes. So lithi ofihla impambeko zakhe akayi kuphumelela. Mamela, the more ene benginayo le nto le ukuthi the more ngizifihla ane the more izinto the more ubumnyama buba khona phezukwami. Why buba khona phezukwami? Buba khona is because I hide my sin. Buba khona is because ngifihla impambeko zami. So instead ukuthi shiya ngizofuna ukuziprotecta. So this nowadays babudlamini lento ukuthi sesiphila under the grace. Yes, phila under the grace. Yes, ngiyakuvuma siphila under the grace. Siphila under the new covenant noJesu. Yes, ngiyakuvuma konke lokho. But igrace singayi abuse. Igrace kaNkulunkulu singayi abuse. Lo musa uNkulunkulu asinike wona singawu abuse. uJesu akathi hambani noyenzani izono bese niphinde futhi nibuye futhi. Akasho njalo uJesu. uJesu uthi repent mawuceda wenze njani ushiye. Ane so lana ithi umuntu ofihla impambeko zakhe akayi kuphumelela, kepha ozivumayo ozishiyayo uyawuthola umusa. Umusa uthola kanjani? Uthola ngokuthi uyazishiya, uyazilahla ngamanye amagama. That's powerful. Yes. Umusa suthola ngalokho ukuthi uyazishiya, uyazilahla ngamanye amagama. So masozishiyile uzibuyisele kuNkulunkulu, umcela uNkulunkulu ukuthi Thixo ngicela ungisize ngalesi sono. Uyabona? The more usifihla usihide kulapho inkinga iba khona. And iba khona kanjani inkinga? Iba khona ngokuthi awuzivumanga. Iba khona ngokuthi awufuni ukuzishiya. This nowadays Mr. Dlamini. Yes sir. This nowadays siphila la enkatini ezimbi khona. Yes. La inhlambuluko khona ingasabi khona. Yes. And mawuqala uthi uyahlambuluka and baqabanga they will say ngokuthi umthetho kaMose lo, they will say that. Yes. Because they will say that ukuthi umthetho kaMose lokho ukuthi uyahlambuluka. But uma ungahlambuluki kunento enginotisile about thina the Christian, thina bazalwane. Yes. Mawuqala ukhuluma iqiniso, Okay. they will start to hate you. Mawuqala ukhuluma iqiniso, they will start to hate you. But uma ungalikhulumi iqiniso, they will love you. Yes. Uyabona ukuthi lento inje, Yeah, true. it's a vice versa. Yes. Because of why it's a vice versa. So usathane unipoptize ingqondo zapho ukuthi mawukhuluma iqiniso, they will start baqale bakuzonde. Because you are talking, you are telling us the truth. Uyangithola? So mawuqala uvela uhlambuluka izono zakho, they will say ukuthi uzenza umuntu ongcono. They will say that. Okay, omunye uze wangithinta athi bongamelanga ngiyokhuluma izinto kuma social media. Okay. So omunye uzwangifonela athi bongamelanga ngikhulume ku social media le. Uthi siyenzeni ngale nto ukewazenza. Uyayibona? So basho kanjalo, bakhuluma kanjalo, uyayibona? So abanye ngabaphendula ngokuthi nihlulwa ubrother Enigma. Uyanihlula.
Yes, it's true. Uyabahlula. Yeah. Yes, uyabahlula because ubahlula ngani? Because uhlezi akhuluma izinto is not aligned to the word of God. But umuntu ayeba am-attack, we understand? But umuntu okhuluma, umuntu osihlambulukayo, ozivuma izono zakhe, they will say ukuthi uyisela isithunzi sethu phansi singabafundisi. Because the problem they concerned about isithunzi. uNkulunkulu akasebenzi ngesithunzi. Makaphuma la uphuma ngokuthi bengibulala, benyenzani, ukhuluma zonke lezo zinto lezo. But uzibuze one thing ukuthi lo muntu bekakuyenza lobo bubi lobo. Ngenxa yokuthi usuke wahlambuluka, wavela sobala. That's why God help him. Yabo, that's why uNkulunkulu amsizile, uyayibona? So, lethi iBhayibheli uma uzivuma, uzishiya, uzothola umusa. But uma uzifihla, uzihide, angeke uthola umusa. Angeke. Singakhuluma konke sikhulume kakhulu, uyabona? But uma if uzifihla impambeko zakho, angeke uthola umusa. But umusa uthola ngani? Uthola is because you confess your sin. And you talk about that sin. Uyabona uNkulunkulu sasinikeza another second chance Babdlamini. Yes. God still give us a second chance. Why ngisho njalo ukuthi uNkulunkulu sasinikile i-second chance? uNkulunkulu sasinikile i-second chance is because ukuthi siphenduke. Uyabona manje bavelile abaprofeti bamanga ne? Njengoba bavelile abaprofeti bamanga, emva kwalapho you are supposed ukuthi uyabuya uJesu. Uyayibona? Yes. But uyabona ukuthi he still give us a second chance ukuthi abaphenduke labantu. Abantwana bamba baphenduke because uNkulunkulu akafuni oyedwa ayesihogweni. So lo musa lona uNkulunkulu usasinike wona ukuthi siphenduke, sibuyele kuye. You must repent, sibuyele kuye. That's powerful. And the more we repent, sibuyela kuye, the more you will see God, his kingdom. If we don't want to repent, if singafuna ukuphenduka, angeke siubone umbuso kaNkulunkulu. Lana it's a matter of ukuthi sikhonena ungenani sonke embusweni kaNkulunkulu. Yes. It's not a matter of isithunzi. It's not a matter of dignity. It's a matter ukuthi umuntu nomuntu, umzalwane nomzalwane angene ku kingdom yakaNkulunkulu. Uzongena kanjani ku kingdom yakaNkulunkulu? Uzongena ngokuthi you repent. You confess your sin. You tell God about your sin. Because anyeke sichubeke sidlale ama church goer. Sidlale ama church goer. They claim ukuthi they are born again but they not. We understand? So they claim ukuthi basindisiwe but they not. Uyabona? So lento ukuthi umuntu nomzalwane ukuthi makazibuyisele kuNkulunkulu. And the more uhlambuluka, the more uzivuma izono zakho, uzishiya, uzothola umusa kaNkulunkulu. Uyayibona? So umuntu ongafuni ukushiya izono zakhe uzombona ngani Babdlamini? Uzombona ngokuthi uhlezi adukisela abaqotho. Umuntu ongafuni ukushiya impambeko zakhe. Uzombona ngokuthi every time yabona umuntu ongafuni ukushiya izono zakhe, every time une group. Every time une group, even nasemasontweni une group emlandelayo. Umuntu ke ungafuni ukuhlukana nezono ke loyo ke. Every time une group emlandelayo. Uyayibona? So that's why kuyakuphoqa ukuthi as umzalwane umntana kaNkulunkulu shiya phansi. Mawufuna ukubona uNkulunkulu akusebenzisa, zishiye leso sono. Ubuyisele kuNkulunkulu. And ngiyayithanda incwadi kaMprofeti uIsaiah chapter 1.
ngiyayithanda incwadi kaMprofeti Isaiah chapter 1 ngicela ukuyivala ngayo leyo incwadi kaIsaiah chapter 1 because ilaphana ku verse ngayicala laphana ku verse 18 incwadi kaIsaiah chapter 1 incwadi kaMprofeti Isaiah chapter 1 verse 18 wozani ke sithethe indaba usho uJehova noma izono zenu ziyibovu kakhulu ziyakube mhlophe njengeqhwa noma ziyibovu njengobubende ziyakuba njengoboya bezimvu zizimvu uyabona lapho uNkulunkulu usayenzani still uyambiza futhi ubani umuntu ukuthi wozani sithethe na indaba kusho bani uJehova mamela uNkulunkulu akafocus ukuthi siyenzeni uNkulunkulu ufocusa ukuthi size kuye azokwazi ukusiphephisa azokwazi ukuthi masikuye singazoya ekubhujisweni so makathi wozani sithethe na indaba kusho uJehova ane uthi nanoma izono zenu zingababovu kangakanani kepha masiza kuye yena uzozisula yena uzozisula izono zethu as long you repent uza kuye uthi uJesu lapha encwadini kaMatthew 11 verse 28 uthi nina laba enikhathele nenisindayo uthi izanini kimi and mina ngizonenzani ngizoniphumuza so uJesu akakhulumi ngomuntu osindwa inkinga uJesu ukhuluma ngomuntu osindwa yizono so ingakho athi nina laba enisindwayo nenikhatheleyo izanini kimi mina ngizonenzani ngizoniphumuza so uJesu ukhuluma ngomuntu osindwa yizono so uma isono sikusinda nangu uJesu is free of charge mahala if izikusinda izono zakho woza kuJesu yena uzokuthula lesona esikusindayo woza kuJesu and uJesu ufuna ukuthi uze kuye uloku unjalo akudingeki ukuthi ube perfect akudingeki ukuthi uzihide no uthi woza nazo ziloku zinjalo yena uzozisula but uma uzifihla uzipambo uzifihla if uzifihla ungafuni ukuvela sobala kuzo ungafuni ukuzishiya uzokusiza kanjani uJesu uNkulunkulu uzokusiza kanjani uma uzifihla uzihide uzokusiza kanjani but uma uza kuye yena uthembekile uzozisula so bokamazwi bengathanda ukukhuthaza futhi abangcwele bonke ukuthi if lento lesona esikhathazayo esikuhluphayo vela kuNkulunkulu umtshele ukuthi siyakusinda leso sono and ngiyayigcizelela futhi chubekani ni repente if wazi kahle ukuthi kunezinto ozenzile ezingazange zimthokozise uNkulunkulu chubeka uvele kuNkulunkulu urepente and ungasabi futhi ukukhuluma ngaso forget indaba yedignity forget indaba yesithunzi forget ukuthi uhlonishwa kakhulu forget lezo zinto lezo kuyokusiza ngani ukuhlonishwa la emhlabeni babudlamini kuyosiza ngani lokho kuyosiza ngani lokho ukuhlonishwa la emhlabeni kanti uthola ukuthi into ebhlungu uthi usindiswe for 20 years for 10 years for 15 years makuthi usindisiwe into ebhlungu uthola ukuthi igama lakho is not there in the book of life wabona ukuthi ibhlungu kanjani le nto leyo okay ngisayibona ke le book of life thola ukuthi usindiswe for 20 years for 30 years but thola ukuthi uJesu makabuya azolanda ibandla lakhe uzithole wena usaliswa yini usaliswa is because you don't want to repent bazalwane into engicelayo engincusayo asiphendukeni ukuthi uJesu asithole sinjani singcwele sihlengekile ilento uNkulunkulu ayifuna ukuthi whatever lento ekuhluphayo whatever lesisono esikuhluphayo mamela
iza kuJesu. Iza kuJesu. Whatever le weak point ekuhluphayo woza kuJesu. Whatever lento ekuhluphayo lesona esikhathazayo woza kuJesu mfethu. Ungafi nesono. Ungafi nesono. Mamela, rada ukuthi utshele uNkulunkulu ngaleso sono. Rada utshele uNkulunkulu ngaleso sono. uNkulunkulu will give you a direction. Ukuthi that sin sikhulume emntwini othize. uNkulunkulu ekwazi ukusebenzisa abantu babudlamini. Nako ke uNkulunkulu usebenzise lehlelo le broadcast yenu. Ukuthi umuntu nomuntu azihlambulukele yena ngokwakhe. Uyabona? So ziningi indlela zakaNkulunkulu asebenza ngazo. Ziningi indlela asebenza kuzo. But ngiyanicela bazalwane, na into engicelayo. Vela sobala kuNkulunkulu. Ungadlali ama games noNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni sidlala ama games naye. Ufuna sivele sobala. The more uvela kuye, yena uyazisula izono zakho. Bonke amazwi bengathanda ukunikhuthaza ngawo bazalwane ukuthi whatever lesono esikhathazayo sikuhluphayo iya kuJesu mfowethu. uJesu uthembekile akasoze akukondemn. Yabona what I like it about God babudlamini. Yes sir. Momtshela ukuthi uyenzeni. Angeke akukondemn uJesu. Angeke. Into azoyenza uJesu uzokubonisa uthando lakhe. Mamela, uJesu makhona ukubonisa uPeter uthando. Uthando lika Jesu lize lashaya uPeter azaswabe nokuswaba. Azathi no Nkosi ungangithinti ngoba ngiyisoni. Kepha uJesu uthini kuye? Uthi wena uzoba yini? Umdobi babantu. Why asho njalo uJesu? Is because uJesu ubona inhliziyo kaPeter ukuthi lento uPeter ayikhulumayo uyikhuluma deep down his heart. Uyabona? So into engifuna ukunicela yona ukuthi nangu uJesu bazalwane. Whatever the sin esikuhluphayo, whatever the sono esikuhluphayo, whatever le sono esikuhlukumezayo, nangu uJesu. Nangu uJesu. Vela kuye mtshele. Mamela, khuluma konke. Kungabi nezinto ozifihlayo. Khuluma konke ukuthi ngihlushwa yilokhu. Yena uthembekile. Mawufunda kuJohn 8 abaFarisi babathatha lo wesifazane bamisa kuJesu. Ane? Yes. Bathi simthole eqothweni lokuphinga. Ane? Izwe uthini uJesu? Bathi kuJesu ngokomthetho kaMose umuntu oyenza leso sono leso ngabe ugandwa ngamatshe wenze njani? Uyafa. Abulawe. So uJesu uthi if wazi kahle ukuthi awunasi isono thatha ilitshe umkaphi. Ane? But the question is, Mr. Dlamini, the question is, enginokuzibuza yona. Phela lo wesifazane wayengaphinganga yedwa. Wayengaphinganga yedwa. Lo wayephinge naye wayebangambambanga. Uyabona ukuthi abanye babo abaFarisi balalile nalentombazane. Balalile nabo. Ngenxa yokuthi they are trying to protect isithunzi sabo, idignity yabo. So Jesus Christ, it doesn't work like that. Jesus Christ, it doesn't work about your dignity or isithunzi sakho. Akasebenzi kanjalo uJesu. uJesu usebenza ngomuntu odinga yena. uJesu usebenza ngomuntu ovuma impambeko zakhe. uJesu akadili ngezinto ngendaba zama blessing. uJesu udila ngomuntu ovumayo ukuza kuye. But if uvuma, if uzivuma uzishiya, Jesus Christ, he will help you. Akasoza kulahla, akasoza kushiya. Yes, the people they can judge you the way bakujudge ngakhona. But tell yourself ukuthi as long Jesus Christ he forgive my sin. Yes. I'm done.
kuphelele as long uJesu acolela izono zami kuphelelisiwe. Inkosi omusa inibusise. Wow, my brother, thank you so much. Sambonga uNkulunkulu kakhulu. Ukuba akusebenzisa ngalolu hlobo. Siyamubonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Thank you so much, my brother. Yeah, siyabonga kakhulu bazalwane. Kakhulu. Ngalobo bufakazi nangalesi sifundo ebesinaso lapha namhlanje. Maybe nje my brother ngiyazi ukuthi kuleya episode sakade sikhuluma ngayo kuqala ngacela ukuthi wenze umkhuleko for abantu abasastrugglishayo ngalesa simo. Namhlanje ngiyathanda futhi ukuthi engathi ungawuphinda futhi lo yamkhuleko basizakala abantu into ngasegcineni ke bese ke sivalelisa usishiyele nama-number wakho ukuthi bakuthola kanjani. Okay. Baba wethu ongoyise yewenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu Baba unamandla. Baba ngithandazela Nkosi abusisi bethu laba bathengisayo laba bama prostitute. Ngiyabathandazela Nkosi ukuthi basize Nkulunkulu wethu namandla. Abanye Nkosi bathathela umsebenzi ngenxa yokuthi inhlupheko nendlala. Abanye bathathela umsebenzi ngenxa yokuthi bangama breadwinners. Kepha Baba ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi whatever loyo muntu leyo ndoda leyo eyothenga leyo sisi ungamniki ukuthula Nkosi, because umzimba wethu umzimba wakhe itempeli yakho. Whatever le ndoda eyoqabanga ukuthenga lo yasisi, whatever lo sisi ocabanga ukuthengisela le ndoda, ungavumi ngaye Nkosi ngegama lika Jesu. Ungamniki even nangokuthula Nkulunkulu wethu namandla. Whatever omunye osahlushwa umoya obufebe, umoya wokuchita, umoya wokujola Nkosi, umoya Nkulunkulu okuqamba amanga, umoya Nkosi okubethrayana, umoya okuhlukumeza abanye abantu. Baba siyathandaza Nkosi ukuthi ustope loyo moya ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nkulunkulu Baba onamandla, ngithandazela Nkosi ukuthi omunye nomunye osahlushwa isono sakhe, kepha Baba ngiyathandaza ukuthi msize Nkulunkulu makhona ukusiza mina ukuthi ngasakuthenga ama prostitute, naloyo osahlushwa uqamba amanga, naloyo osahlushwa ukuyenza obubi, kepha ngiyakholwa ukuthi uzomsiza naye Nkulunkulu wethu namandla. Baba isandla sakho Nkosi masifinyelele kuwo wonke umuntu. Isandla sakho masiphinyelele kuwo wonke umuntu Nkosi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga nomusa ongaka osinikeze wona. Siyabonga Nkosi nethuba osinikeze lona Nkosi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Thank you so much my brother. Siyambonga uNkulunkulu. Bakuthola kanjani ke nabantu abafisa ukuthi baxhumane nawe ke? Okay, bangangithinta laphana ku 072 27611157. Ithi ngiphinde 072 27611157. Enye into iyasebenza na ku WhatsApp, iyasebenza na kuma call. But into engicelayo ke nginesicelo, into engicelayo ukuthi baba WhatsApp bangatype. Abasende just EVN. Nizokhumbula babukele bethu lapha emakhaya bafowethu wayichazile umfowethu ukuthi unenkinga yokungakwazi ukufunda, so kubalula ke umthumelela ivoice note ngoba uvele ayilalele okanye uyenze iphone call. But since ushiye inamba bakhona bebebhala but ngacela sengibatshela ukuthi bangasabhali basende just EVN. So abanye thola ukuthi okay abanye banokhohlwa ngesinye isikhathi. Bayakhohlwa abanye. Banokhohlwa. My brother siyabonga kakhulu kakhulu mfowethu. uNkulunkulu ngathi angaqhubeka nje asigcinele wena. Akuvikele uhambe njalo ubizwe lakho inkosi ekubize ngalo. Siyayidumisa inkosi kakhulu ngempilo yakho, engathi uNkulunkulu angaqhubeka nje elokhu ekufihle njalo
siyamkholwa ukuthi uNkulunkulu nangelinye ilanga uzosihlelela ukuba siqhubeke nje silokhu sizikhulume njalo izindaba zasezulwini. Amen. Siyamabonga kakhulu uNkulunkulu, my brother. uNkulunkulu akugcineke uhambe nomusa. Amen. Siyabonga kakhulu bafowethu emakhaya, uNkulunkulu ke akanifihle nani lapha emakhaya, and everyone who is struggling into whatever situation ekuhluphayo, please know that, bear in your mind ukuthi there is God. uNkulunkulu unamandla ukukukhulula kuzona zonke lezo zibopho ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Amen.